Siyanda maphumulo. Siyanda Maphumulo. Oh my finger banda. Uhleli noSiyanda maphumulo. iRadio 1.5. Ya kumnandi kanjalo singena kanjalo Radio Gonzo 0.5 FM. Uhleli nami ke uSiyanda maphumulo iyenzeka leyo nto Mr Finger Bender. Ukhona ke nje umlalelo othi msakazi ngicela ungidonsela imic yakho kancane. Khona into engifuna ukuyibona ngithi nje bamba kanjalo ungabeki phansi. Kanti khona nomunye othi kulomsakazo wasibingelelwa umsakazo welahlala endabeni. Ngithi nje nawe bamba kanjalo ungabeki phansi ngizokubingelela mangibuya la. iRadio 1.5. Sazoba mnandi kusazokhala iqinqi khala ishinqi ibhodom ngishaya ngespin kick. Yimi nestress estikini koze kulamula ukuphila kwesikhathi. Lo ngithi nje chep ngithi right ngithi chep ngithi right ngithi uppercut. Ngithi bamba kanjalo ungabeki phansi. Ngithi isikhathi manje akusona isikhathi sokusho isikhathi. Isikhathi sokusho isikhathi siphelile. Isikhathi asasivumela ukuthi sisho isikhathi. Ngithi ufuna isikhathi ngithi bamba kanjalo ungabeki phansi. Isikhathi zosithola masibuya la. Mutual Friends le featuring Tracy. Abantu ke siyazi vele ukubetha levels, betha ama levels. Asafikile ke manje ama levels abasasho. Shonini phela nithi levels. Ama levels. Levels mntasi. Hayibo levels. Anisasho manje uthi levels. Senithi ayingeke le level yama levels ngathi manje. Ayingangathi senithi I give up. I didn't expect it. Okay. Sesinguma levels ngempela ke manje abasana energy abasasho ukuthi phela sikuma levels. You know levels. Yabo nje la energy ukuthi Wibo levels. Hayibo sikuma lalela leti hamba ngama levels. Sihamba ngama levels ngempela mayisiwe bhocobela. Wibo levels. Hayi manje sebethi hey. Hey. Bapocobele manje abantu. Hayi. Hey, yabona futhi ama levels. Ama levels abatubile abantu. Bathe, hey. I am a levels. Allah, ama levels. Ngithi bamba kanjalo umlaleli ungabeki phansi ungitshela ukuthi level bani lo. Sekufika ama levels angempela manje. Kade nithi anidlali nezingane. Nangokuba upresident akadlali nezingane ukhipha ama levels. Fika ama levels angempela seniyayibona ukuthi hayi lama levels ebe fake. Ebe manufactured from China. Na ma levels angempela. Ma levels asemzansi. Home brewed levels. Homemade levels. Support local business. Levels. Asinyuke kanjalo ngama levels siye kuyo semfihlakalweni. Ongamazi uzombona, ongamazi uthembeni. Show mutual friends. Ngitsheleke wena ukuthi iqinqi noma ishinqi.